Hayi bazalwane kuzwakala ngathi sikhathele ake sisumeni ngenyawo sithathe nje u159 la ezulwini ivesi nje elodwa ne chorus bese siyaqala ngiyaqonda bese kuntambama ukukhathala kuba khona ake sithi nje uhlula inyawo number 159 la ezulwini bese sithatha nje stanza esodwa nechorus bese ke siqala ke isifundo sethu ke kulesi sikhathi ungamlinda uJesu wasithwala izono zami nakusemi bengafisa ube kodwa ke inkinga ngibizelwanga lokho ngibonge bazalwane isikhathi esibuso bafethu lembuthano mihle kabi ilusizo kakhulu bafethu emphefumulweni wethu nasempilweni zethu bafethu nje la sikhona njalo ngihlale nginesifiso ukuthi ake ngibe nabazane engigcine kudala ukubabona kuba nje isifiso engiba naso kudala enhlizweni ukunibona bafowethu abaningi enikhona la buya kude le indlela lezi enihambile izolo nafinyelela nikhona la siyambonga uNkulunkulu ngalokho bafowethu angifisanga ukuthatha isikhathi eside ngokuhlonipha ke isikhathi umzane beshilo ukuthi inkinga ukuthi ke base bamnikeza ke isifundo eside ngenxa yokuthanda umzalwane sithole leyo ndawo nami sengizofunda ke manje ukuthi mayemabili amavesi kusho ukuthi abangithanda bazalwane ngiyabonga ke bafowethu ihloko sami ke ngokuphuthuma bafowethu sikhona la encwadini yabakhona la baseRoma u13 this time umzane behlele ku12 verse 1 and 2 sesiya ke manje ke ku13 ngoba indaba yesono la uPaul ukhuluma kakhulu ngayo ethinta ukuthi iziphi izinto esingazenza bafowethu ukuba sibalekele isono so izinto ke esizoyithinta namanje ukuthi singenza kanjani bafowethu kuba singabi abantu abakuyela futhi siphile njengomuntu omdala sichaza into eziningi bafowethu ngomuntu omdala zachazwa into eziningi ngomuntu omusha ukuthi kufanele abe umuntu onjani ngizocela ke bafowethu ngokuphuthuma nje umzalwane angithintele la kwabaseRoma 13 verse 11 to 14 okunye ke engakusho singakafundi abazali bebeshila izolo ukuthi ngo5 kungenzeka ugesi uhamba bafethu so ningamangali ugesi mawuzohamba sizobekezelelana nje kuze kuthi ke size siyolala ebusuku noma isifundo sesibili sesibuya bebefundisile abazali kuthiwa singabantwana bani bokhanya so kuzokhanya ke ngoba sikhona so ayikho inkinga noma kuzoba mnyama sizokwazi ke ukuthi ke sihlale sifunde Romans 13 verse 11 to 14 oyiphethe ke ngesiZulu ngicela ngifundele from 11 to 14 indaba yethu ke kakhulu lapha na ku verse 14 yenzani lokhu njengokuba nazi isikhathi ukuthi
sekuyihora lokuba nivuke ebuthongweni. Ngokuba manje insindiso isisondele kithi kunaleso sikhathi esaqala ukukholwa ngaso. Ubusuku sebuyaphela, imini sisondele. Ngakho ke asilahle imisebenzi yobumnyama, sihlome izikhali zokukhanya. Yeah. Asihambe ngokufaneleyo njengasemini, kungabi njengokuminza nokudakwa, kungabi ngokufebe namanyala, kungabi ngokuxabana nomhawu, kodwa embathani inkosi uJesu Kristu. Ninganakekeli inyama kuvuswe izinkanuko zayo. Amen. Mzali siyabonga ngamazwi othe afundwa. Le ndaba etholakala la isibonisa isimo somuntu ongumKristu. La kuThupha 13 uma ethi la uPaula lapha ku verse 11 yenzani lokhu bekhuluma ngento ebekhuluma ngayo ngaphezulu. Uthe uma iqala lapha ku verse 1 ku 13 eya lapha ku verse 7 ukuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu masibe abathobela umbuso, masiba abalalela laba basiphethe, masiba abantu abathobela umbuso njengalokho yonke imibuso ekhona ibekwe ngubani? uNkulunkulu. Amen. AmaKristu afanelekile ukuba athobela imithetho ebeke yizwe ngaphandle kuleyo mthetho ephambene nezwi likabani? likaNkulunkulu. Uthi ke la uPaula lemikhosi noma labakhosi noma lo hulumeni bayizikhonzi servants zikabani? zikaNkulunkulu. There are 3 institutions uNkulunkulu azakhile edalwe uNkulunkulu. Institution yokuqala uma umuntu edalwa yilesithi ikhaya. uNkulunkulu wabona kukuhle ukuthi akhe ini? ikhaya ngomshado. Ukuze kuvela abantwana uNkulunkulu wathi akukuhle ukuba indoda ibe njani? ibe yodwa. Ngiza kuyakhela ini? umlingani, umsizi onjengaye. Wavela kanjalo kumshado. uNkulunkulu wakhe ikhaya. So ikhaya institution yokuqala eyakhiwe uNkulunkulu. Kwase kuba khona institution yesibili okuyizizwe noma uhulumeni wezizwe. uNkulunkulu obeke lamakhosi, uNkulunkulu ohlukanise lezi zizwe ngezigaba zayo njengoba sihlangene la. Kunabakhuluma isiZulu, kunabakhuluma isiSuthu, kunabakhuluma isiVenda njalo njalo. Konke lokhu kuluhlelo kaNkulunkulu. Lezi zizo zonke egcwele umhlaba wonke. Ngoba uNkulunkulu ebethe zalanani nakhe ini nandise ini umhlaba nugcwalise. So uma kunalezi zizwe kuke kwadingeka ukuba kube khona ini? abaphathayo. Wavela kuhulumeni. So uhulumeni ulicebo likabani? likaNkulunkulu. So uhulumeni akusiliphutha. Ingakho kuthiwa ke la fanele sithobele ubani? uhulumeni. Kwase kuba neinstitution uNkulunkulu ayakhile futhi elithi incwadi yabaseEfesu wayihlela umhlaba ungakabi khona. Ungakasekelwe umhlaba yini? Ibandla. Ibandla lingumqondo kabani? kaNkulunkulu. Sikhona sinjena nje ngenxa kaNkulunkulu. Uyohlela ukuthi abantu bazosindiswa kanjani. Uyohlela ukuthi abantu bazophila kanjani ebandleni. uNkulunkulu. So ke uma ethi ke kulabazalwane manithobela amakhosi ngenxa ukuthi uNkulunkulu owabekile. Ziyabala izinto la nentela abafowethu kufanele ikhokhwe. Kuyakhulunywa la ku verse 6 and 7 ukuthi abazane kufanelekile bayikhokhe intela. Kuyintando kaNkulunkulu. Uma ungayikhokhi intela, uma uchitha kuNkulunkulu kuyisono ungayikhokhi intela. So zonke lezi zinto ziyalwe abazane baseRoma nathi ukuba sizenze. From verse 8 ukuya ku10 uPaula uthinta ukuthi fanele phakathi kwethu kube nothando. Uthi ukuphelela kwani komthetho yini? Uthando. So ukuze siphelele kuNkulunkulu sibonakala ngani? Ngokuthandana.
ngoba uNkulunkulu ebeshile ngale uma ethi ungabulali, uma ethi ungatshontshe, uma ethi hey ungenze okubi kumakhena wakho. Uthi uPaula ke konke lokhu okwakushiwo uNkulunkulu ngalo kuExodus 20, the 10 commandments, yonke uNkulunkulu ayikhuluma lapho yayichaza ukuthi fanele simthande umakhena wethu, ngoba uma ngimthanda angeke ngambulala, uma ngimthanda angeke ngamtshontshela, uma ngimthanda angeke ngimphathe kabi. So ukuphelela ke komthetho yini? Uthando. Usethi uPaula ke yenzani ke lokhu izinto okufanele nibe busy ngazo nina ningamaKristu. Zintathu into ezivela la engizogijima kuzo bese ngihlala phansi ezivela la ku11 ukuya ku14 ukuthi uma sembatha uKristu njoba abayabazali bebekile ukuthi kufanele sembathe uKristu, kufanele singenzi ithuba lani lenkanuko ebakuphi enyameni yethu nasekufiseni kwethu, singamniki uSathane ukuba abuse emzimbeni wethu. Izolo umzana uMloyi ushilo wathi imizimba yethu mayibe izikhali zokwenza njani? Zokwenza okuhle hayi okubi. So ukuze kwenzeke lezi zinto uPaula uveza la ukuthi kunento efanele siyiqonde. Okokuqala uthi uPaula la fanele sinakisise ukuthi isikhathi esinaso sisemhlabeni is very short. Isikhathi esinikezwe uNkulunkulu bafowethu si very short. So umuntu ufanele ayiqoqe ngoba isikhathi asikho enough. So kuba mhlambe ngalungisa. Okusho ukuthi isikhathi sokulungisa impilo yami asikho kusasa, asikho 2 years to come, si now. Ngoba isikhathi sami emhlabeni asisiningi. Paula mayithinta le ndaba kwabaseFesu efanayo nala ukuthi sinikezwe isikhathi esincane. Ake siye encwadini yabaseFesu 5 verse 14 to 17. AmaKristu uPaula la masufika ku verse 16 uthi uPaula amaKristu mala athenge isikhathi, must redeem the times. Umqondo ovezwa uPaula suka khona ukuthi amaKristu fanele asebenzise kahle isikhathi abanikeze sona. AmaKristu angasebenzisi isikhathi sabo ezintweni ezimbi nezingcolileyo neyinekekayo singamaKristu. Makuthi lesikhashana sethu sesemhlabeni makuvele ithele ezinhle sisesekuphi enyameni. Verse 14 to 17. Oyitholile Efesu 5 verse 14 to 17. Ikabaka leo buitsweng tsoga wena morobadi tsoga harabafu mme Kriste o tla o bonisitse. Kuthiwa la mzalwane ubambe wena olwele vuka ebuthongeni. Wena muntu kaNkulunkulu vuka kuphi? Ebuthongweni. Mawungenzi ngathi unesikhathi sonke kuphi? Emhlabeni. Ake ngithinta abantu abasha. Indlela yakho kuba ibe yinhle umuntu omusha ngoba kuthiwa impilo yethu njani ishort. Ukuze ukuthi uma usufika ebudaleni njengoba sinabo abadala la, ungabi nalento ethiwa ama regrets ngoba uzange uhambe kahle kuphi? Ebusheni bakho. So ke umuntu omusha vuka ebuthongweni. Ungacabanga ukuthi lento enziwa la ngaphandle njengoba bebangumsindo into ephilile, into elibazisa nechitha isikhathi nengasizi. Bothi into umuntu ophuzayo, into ophuzayo uyazi ukuthi utshwala noma kumnikeza lokho omnandi akumsizi ngalutho. Ngoba lo tshalo bekukhulunywa ngabo la masikuphuzile ekseni kuphela kuphi? Sichama lapha, phela kuphi? Etoilet. Lo tshalo kudurayo besiphuzile nini? Izolo. Kodwa uma imisebenzi yami emihle sukele ebusheni bami iba izinto ezinhle for my future. Ingakho sithi umuntu omusha makaqoqe impilo yakhe ebusheni bakhe. Kuzokwenza ukuthi nasebudayini bakho
kuzokwenza ukuthi uma uNkulunkulu ekwenzela ithuba ukuba ushade uphile kahle emshadweni wakho. Ngoba uye wabanjani wayiqoqa ebusheni bakho. Walungisa indlela yakho kuphi ebusheni bakho. Uthi uPaula la masivuke kuphi ebuthongweni. Masingalali. Maqhubeka mzalwane. 15. Ha ho le jwalo. Iponeleng hore le tsamaye ka kelello e seng jwalo ka mawaka. Empa ebe jwalo ka ba bohlale. Ake ningifundele ngesizulu bazalwane la uverse 14. Uverse 15 and 16. Kunegama elivelayo la ukuthi sithenge isikhathi. Ngakho ke bhekisisani ukuthi nihamba kanjani. Qaphelisisani ukuthi nisesekulesi sikhathi enikuso emzimbeni nihamba kanjani. You make sure ukuthi uhamba ngendlela efanele. So you take care, you are careful la unyathela khona. Qhubeka. Ungabe njengabangahlakaniphile kepha njengabahlakaniphileyo. Ohlakaniphileyo umuntu omusha. Ngiyabonga kunobhuti esinaye la egama lakho uNonjabulo naye. Ngoba nami nginonjabulo. Lo bhuti ukhethile ukuthi angawogijima njengoba egijima ngesikhathi samaholide. Wabona kukuhle ukuthi azohlala la alalela izwi likaNkulunkulu. Uyena ohlakaniphile nangubhuti kunakabafana abagijima la ngaphandle. Ngoba isikhathi sakho usebenzise kahle, uhlakaniphila, uphusile ngesinqumo senzile. Akazi ukuregreta. Kodwa njengoba bebhizi lapha kusasa njengoba egijima nomngani ogangile uzothi asahambe mfowethu siyobamba lapha singena kuleya muzi sithatha iTV ukuze sikwazi ukuthola imali siyojayiva nathi. Angithi uyabona iqala ngathi nomqondo onjani ophusile. Hayi ngithi nami asahambe friend asahambe siyozama. Masifika lapha kuleya ndawo sithi sithatha iTV avela umama wakhona ngokuthuka hayi sivele sikhipha umese simgwaze afe. Iqale lento ithi siyotshontsha nje ini iTV isiphele kuphi manje sekubula umuntu. Hawu phela ngijwayele lento sengithukile. Hayi amaphoyisa bamangala ekhaya sebeyangena nje bazombamba uSabelo. Bamusa kuphi ejele. USabelo una 19 years kulesikhathi samanje. Umthetho wezwe uthi umuntu mayina above 18 use umuntu useyindoda kahle hle noma ku report endaweni kuthiwa a man. Abasathi a young boy bathi a man. Masuna 19 18 bathi a man. Abasathi a child. So sengina 19 impilo yami sishabalele yonke. Ngoba sibulala umuntu. Yebo besingahlosile ukwenza lokho kodwa nami usefile. Impilo yami yonke isinjani isimoshekile. Kungisizeni ukuyogroove. Kungisizeni ukuba ngiyojaha le yamali sithole ngendlela engafanele akungisizanga. Ithelo zenzeka la kubantu abaphila ezweni azizinhle umuntu omusha. Ithelo etholakala ngokuhlala la ngokulayela izwi ngokulungisa indlela yakho zinhle. Akukho la uzo regreta khona, akukho lapho ozokhomba khona ukuthi ngiyayisola. Abaningi la baspend imali ukufika la. Leo mali esispendile bafowethu asizukuregreta. Ngizobonga ukuthi ngachitha isikhathi sami ngilapha enkonzeni. Mhlawumbe kuba ngiyange enkonzeni ngathi nginaka into zami. Ngisebhizi la ngikhona ukhulumile umzalwane ngamaphathi. Ngibhizi kulo party. Kunobhuti lapho nesibhamu. Othe wathi uyathatha. Wasikhipha isibhamu. Wathi dushu. Kwadubuleka mina kanjani ngafa. Ngisendaweni enjani errong. Bengithi ngiyokwenzani? Ngiyojabula. So yabona kufanele ukuthi isikhathi sethu kufanele ukuthi izinto esizenzayo sizicheke, sizihlolisise ngoba kunezinto ezibuke ngathi ihlakaniphile. Kunezinto ezibuke ngathi ziphilile la ezweni. Ukuphuza yonke lento njengoba
ebusuku nje siye ebusuku nje namhlanje bazobe bevukile akithi balele manje thina izolo silele bebenjani bebevukile ngizwe nje abazali bathi yena wazile nama gunshot izolo ebusuku nami ngizwile ngaleso sikhathi gunshot okusho ukuthi lapha emjayivweni kufikile insizwa noma umuntu othile onesibhamu maye mina ngilapha uthi noNjabulo ngiyagroova afike lo bhuti asikhiphe isibhamu ngilahlekelwe yini ngoba angihlolisisanga izinto eziphilileyo bantu abasha yizo lezi ukuphila lokho awuzukuregreta nakanye ukuthi ufikile la enkonzweni ziningi izithelo ezizovela ezinhle ngokulalela lokho okushiwo la imessage esizwayo ithi balekela isono baleka suka qhela so mangithathele umessage leyo ngayi-apply empilweni yami bheka kuvela into ezinhle kangakanani endleleni yami angizukuba nama-regret emshadweni wami angizukuba nama-regret kuzobe nje kuyinjabulo nje kumnandi ngoba uyakholwa lo ngimshadile nami ngiyamkhola siyakhola uyamsaba uNkulunkulu nami ngiyamsaba uNkulunkulu yazi kuhle kangakanani ukuba semndenini noma kuba sendaweni yabantu abasaba uNkulunkulu ngoba ayikho neyodwa into ongayikhomba embi banesizotha laba bantu bakholikela abantu beshila umzalo osuka la ekhuluma ngezithelo zani zokomoya banokubuka kade long suffering bayabekezela banokuthula zonke lezi zinto ezinjani ezinhle uyala ngaphandle uthi umnyathela ikhona ethi athi umuntu wakho unyathela ini ngani wena hawu bengenza iphutha athi unyathela ini ngani angawusuthi hawu ngiyaxoxisa ngiyaxolisa hawu phansi isandla sokuziphama sekuyini nani angimazi umuntu omusha angimazi uMkristu onika ona ogengcekile angimazi umuntu omusha onjani ophila kubani uKristu Jesu so uma umuntu omusha hlolisisa qondisisa yebo ingabukeka ngathi ngoba baningi phela kubayenza ingabukeka inhle kodwa iye ekufeni izithelo zayo zini ziubufa bebethe abazali sukela izolo inkokhelo yesolo yini ukufa imessage bilokhu ikhulunywa sukela izolo isithelo sani sokubi yini ukufa yebo mayenzeka leyo nto eyisono ibukeka injani imnandi nalo wesifazane lapha ensimini yaseEdeni uma uSathane esemayinile waqonda uthe mayisibuka lesi sithelo yashintsha ingqondo yaba yintsha phela ube umuntu onjani ophelele yaguquka ini ingqondo phela uSathane uyashumayela njengoba sinjani siyashumayela phela ukuwa kumuntu oqala kwakuyintshumayelo bafethu kaSathane akazange nje umuntu avele nje hayi wena kwafika uSathane washumayela ivangeli kuwesifazane wathi bheka wathi wesifazane inqanelekile ukuthi njani ingadliwa wathatha akayekanga lapho nalemfundiso wayebuye kumyeni wakhe wathi hey myeni woza nomyeni akazange abuze hayi unkosikazi kunjani wathi nazi indaba ezimnandi nazi ezwakala kahle sesohlakaniphana njengoNkulunkulu wathi uthini na hayi bamba wadla kwangena ini isono bangaba baningi uma benza kabi ungabalaleli ingakho uPaula ethi la hlolisisani check ukhulume kakhulu umzane obemla verify ukuthi lento eyenziwa yilaba bantu la ngiyakhona ingifanele mina ngingumzalwane thayima mzalwane zibone izinto ushilo umzalwane yebo umshado umuhle kodwa kuthe mase kuza namabhazabhaza ama-fridge wathayima umzane ukuthi sokushintshile umoya akusesiyona indawo kabani lena yami shifta suka baleka
Umzali wabona imoto yami nayo ingala ngami ngamateksi wangena wathi titi wangena emotweni wahamba ngoba uyabona ukuthi sekuzokwenzeka into enjani qhubeka mzali ngexolisa ukuphazamisa verse 16 yeah nithengisise isikhathi ngokuba izinsuku zimbi nali igama ebengililandile umuntu omusha athengisisa isikhathi la ukutrader ini ukuthatha into mhlambe engekho available kuwe itrade ngento available so ngamanye amazwi ngesikhathi onikeze sona whatever it is 40 years 60 years ngalesi sikhathi onaso trader ini into ezimbi ngento ezinhle. That's what this verse says. Take what is bad ukubekele eceleni bese usebenzisa isikhathi sakho ezintweni ezinhle ngoba izikhathi zinjani zinhla ngithi zimbi umuntu omusha. Khumbula kudala ekhaya mangikhuluma ngomuntu omusha unocabanga ukuthi unesikhathi unocabanga ukuthi ngendlela uyiyo uzoba ngalendlela forever. Ekhaya nje ngangimangala ntambama ngesikhathi sokubuka iTV uthi nje ngo7 baba sebuyile endlini mangihleli la sibuka iTV angithi mina ngisesemusha namandla nge-energy ukuthi yabo umanga umuntu omdala nje uma kuthi nje qala indaba kuthi nje ifuna iTV ehleli lapha sengibona simtheke selele hawu umuntu ubaba kodwa wenze njani yazi nje wavele walala I understand lento yabona kule minyaka engibuyo sengiyaunderstand ukuthi umzimba onjani uyashintsha angisafani ngina 20 angisafani njani ngina 15 kodwa ngaleyo mnyaka ngicabanga ukuthi le energy lamandla enginawo azolasta ini forever. The reality is umuntu omusha lokho yikho nenyama onayo is not forever kuzofika uguga njengoba sekubafikela abanye sizophela isikhathi sakho sani sobusha yabona manje sesiyaphela sesiphelile sesiphelile zamlola ngisesiyomsabenzi sengudedi ekhaya ngibiza kuthiwa udedi sesiphelile isikhathi kabani yini nje ngibiza ngosabenzi kodwa even nasekhaya kwamdlalo angisabizwa ngudedi noma ungizala sesiyena umama unkosikazi wami sekubani uyena umama angatshela umama wami ngelinye ilanga ngithi mama athi ongibheka athi hayi cha angikhulumi nawe wena usugogo noma ngikhuluma nawe uthi gogo mkhulu ngoba izikhathi zinjani ziyashintsha lipheli igama likaSabela mhlawumbe noliza nje liza ngumloyi mhlawumbe liza nomzana Dumsana liza nomzana uNgobeza kufika isikhathi la lishabalala khona ngoba manje usuku kwesinye ini isigaba kusho ukuthi isikhathi siyaphela siyaphela so ke izikhathi zimbi thengisisa ini isikhathi use your time wisely. It's not like nje it's endless. It's short. Akucabanga uNkulunkulu lobu short bempilo wabukhuluma kumuntu kubantu bokuqala obuku Adam waphile neminyaka emingaki oshona neminyaka emingaki 930 emva kwalokho uNkulunkulu iminyaka wayehlisa abantu manje makuthuphilile nje makuthuphilile ayini mzana lo noma ufike ku60 ayithuphilile uma ubuka uIsaka eshada niyasoshana neminyaka emingaki mashada uRebecca Genesis 24 wayeneminyaka 6 eshada. He was a young man back then. So yabona ikhathi ezizihamba ziba shorter and shorter and shorter and shorter. Ingakho ngithi kwabanye abazali ngiyobe nginhlanhla mina ngusala wamzali ngiyofika ku60. Ngoba mhlambe yethu igroup iphela ko50 asasi. Okusho ukuthi isikhathi sami sinjani? Sincane. Nawe umuntu omusha isikhathi sakhe sinjani? Sincane ungacabanga ukuthi you've got forever.
So use it wisely. Yeah. Use it wisely. Amahubo 103 verse 15 to 16. Bafethu emhlabeni asinasikhathi eside. Mzali Masinga, ngicela nje ungistop please mzalwane. Kuze ngithathe 45 minutes. Ngo 5:45 ungimise mzalwane. Ngizela ukuthi singakhulumi kakhulu bazali sinikeze isikhathi sebreak. Amahubo 103 verse 15 to 16 ukuthi umuntu ufana njengeflower, ufana njengesitshalo. Yabona nje isitshalo engisithandayo ama roses. Yabona mase livelile irose liphumile lilihle mhlambe libomvu selivelile. Mawulibuka ikhala yakhona uthi lento yabona nje inhle. Uthi lento ngeke ishabalale. Akuphali no 2 days. Yeah. Ivelile le rose. Isinjani? Isibunile. Nini ayisekho 2 days. Kunjalo wena umuntu. Uvela ebusheni bakhe namandla akhe nekhono lakhe at his peak. Mombuka lo muntu uzothi akuthi nje uDavide emandleni akhe ekunqobeni kwakhe ngoba kwaba inkosi eyinqoba zonke izizwe waze wanqoba namaJebusi ayephethe indawo yaseJerusalem. Phela ukhosi bukaDavide iminyaka u7 wayengekho lapha eJerusalem waze wayinqoba amandla kwakuyindoda yempi. Yeah. At his peak he was a glorious king. Yeah. Kodwa safika isikhathi sokuguga, safika isikhathi sokuba mdala, safika isikhathi sokuguga. Le ndoda yayinamandla, le ndoda yayishaya iqhwaga, le ndoda yayishaya uGoliath sephelile manje. Okusho ukuthi isikhathi sesinjani? Sishort. 103 verse 15 to 16. Izinsuku zomuntu zinjengotshani. Yeah. Uyakhahlela njengembali yasendle ngokuba umoya uyadlula phezukwayo bese yinyamalala njengendawo yayo nendawo yayo engabi isayazi. Unjani umuntu? Yabona umuntu ophila ngo1930 bambala abantu esibaziyo abaphila ngo1920. Kunabantu abaphila ngo1620. Awukho nede simkhumbulane simaziyo except laba famous. Umuntu once wadlula emhlabeni kuyakhohlwa ngaye, uyadlula kuba ngathi akakaze abe khona. uJehova kuphela wazi ukuthi waba khona lo wamphefumula ngalesa sikhathi. Okusho ukuthi wena muntu njengoba siphila namhlanje masingazigqaji ngobusha bethu, masingazigqaji ngenyama yethu, masingazigqaji ngento esinazo ngoba lezi zinto zifana nani notshani ziyadlula. Nawe uzoba njani? Uzodlula. So ke amaKristu ufanele asebenzise isikhathi sawo nabantu abasha abasebenzisa isikhathi sabo ekwenzeni okuhle. Yokwenza noma uzophila lo 60 uthi uNkulunkulu ngiyakubonga ngempilo engiyiphilayo ngoba akunakho lama ngibuke emuva ngithi I regret this. Kube khona abantu namhlanje beko 40 ngathi umkhulu ona 60 ngenxa yani kuthe ena 16 kuthe ena 17 waba luvanzi wangayiqoqa impilo yakhe wayitshela ukuthi yena njalo kuzoba uye nje uzohamba nje enza umathanda. Akufanelanga ube kanjalo. NamaKristu akufanelanga abanjani asebenzise isikhathi sabo isikhathi sawo ezintweni ezinjani ezingalungile. Qaphela isikhathi sakho ukuthi wenzani ngaso. Make use of the time ezintweni ezinjani eziphilileyo. Fill your time 24 hours. Fill that 24 hours ngento eziphilileyo ezakhayo ezokwakha wena, ezokwakha ibandla, ezokwakha umuzi wakho.
ngoba belithe izwi imizimba yethu mayibe zikhali zani zokulunga zibuze ukuthi lezi zandla zami zenza yiphi imisebenzi elungileyo zibuze lezi inyawo zami zihamba endaweni engafanele noma ifanele na zibuze ukuthi lengqondo yami icabanga into ezifanele na noma into enjani engafanele ngabe lamehlo ami abuka into ezifanele noma engafanele zibukwe umKristu ngabe lo mlomo wami ukhuluma into efanele umKristu afanele ayikhulume na noma cha ukuze ngikwazi uqonda ukufuna ubani uNkulunkulu because isikhathi sami sinjani sishort uthi uPaulus buya khona sesiyaqonda ukuthi fanele sivuke uthi la njengokuba nazi isikhathi ukuthi sekuyihora it's now time ikhathi zokungazi zenzo 17:31 13:31 ikhathi zokungazi uNkulunkulu sekwazi njani wayithalisa now is the time ihora manje sokuba senjani sivuke ebuzini sivuke ekungazini sivuke ezintweni ezimbi sisuke kuze ngoba sazi ukuthi we have got legal time uthi 12 ubusuku buyaphela imini sisondele ngakho ke asilahle iphuzu lesibili uPaulus alibekayo la uthi amaKristu njengoba they are redeeming the times. How do they do that? They substitute into ezimbi with good things, knowing very well the time is short. So then they use their time, their bodies, to do what is right. That's how to redeem the times. Now wesibili kuthiwa ayalahla amaKristu. AmaKristu kunento ayilahlayo. AmaKristu kunento ayiyekayo. AmaKristu kunento ayibekele eceleni to lay aside. Ukuyisusa, ukuyibeka kude. Petro 2 verse 1. AmaKristu ayalahla. Oyiphethe ngezulu 1 Peter 2 verse 1. AmaKristu angabantu abanjani abalahla kunezinto kufanele sizishiye. Uma kuthi lento le ekuhluphayo kwenza ukuthi wenze isono, ifaka abantu efaka abangani bakhathe off, phuma kubo, suka, yeka. Noma kuthiwa bakunikeza injabulo engakanani, noma kuthiwa bakunikeza udumo olungakanani, suka kubo. Qhela kubo. Ukuze ukwazi kube nani nokuphila okuyingona phakathi. Ukuze lo muntu omusha, lo muntu odaliwe uMkristu Jesu ekuthiwa sizidalo ezintsha akwazi ukuphila, uzophila kuphela uma silahla. Beshilo umzali umlomo. Uma sesifile sonini wachaza ukufa yini. Ukufa ukumbela into ushiye uyeke. Uma into isifila, anisifile esonweni. Uma ngiphinda futhi ngihamba kuso, ngisipokwe. Konke wrong la kimi. Ongafanga uthi umzali izoloboqulekile. Futhi umzali obequlekile lo. Yeah. Ubengafanga kuphi esonweni. So amaKristu ke ayalahla sonke isono. Uyalahla. Ebakhaya bafethu kufanele sibafundise lapha. Uthi kuyalahla. Hayi lele ayikho right le. La ekhaya. No nje kwama ngimfuni umuntu ozofika noBhika. Kuna abafuni ababesebenza lapha ekhaya. Ngathi ngelilanga ngithola emgqonyeni kunani kunebhodlela. Ngangimkhatha. Ngiyabo omunye umuntu. Ngoba uthe wazi wasebenza la ekhaya enjani edakiwe. Ngilifuni ibhodlela kuphi? Kwami ungangeni nalo. Ngilifuni. Yeah. Ngoba la bazofundana. Yeah. Ukuthi ibhodlela linjani? Li right, Right. li wrong. Yeah. 2 verse 1 ngenxa isikhathi. Ngakho lahlani ububi bonke. Ngakho lahlani ububi Bonke. okusho ukuthi khona umzali okhuluma ngo99 ekseni. Umzali uRendani uNdlovu. Hayi nabazane ngibiza ngoNdlovu. Ngoba phela manje masithi uNdlovu hayi.
hayi sayibeki kahle iyazwakala yona incazelo kodwa yena uNdlovu fanele masithi ubani umzalwane ubani uNdlovu uthe umzalwane u99 over 100 awusho ukuthi ezulwini ngiphasile noma ngiyangena ezulwini ubani u100 over 100 kuthiwe la silahle ezu99 kwezu100 kuthiwa lahlani konke uMkristu uyalahla unento kumele ngishiye uma kudinga ukuthi ngishiye abantu shiya especially abangani ngakufunda lokho ngifunda la ebandleni sesemusha sese life fosorus ukuthi uma usushadile bafowethu isikhathi sabangani sese expireile whether umuhle lomngane noma mubi ngakufunda lokho ngababona ababephambi kwami abamosha imishado yabo ngenxa yani yomngane masushadile so nomngane omusha yilo umuntu ofuna ukuchitha isikhathi sakhe naye nispend isikhathi sakhe naye umngane lo bengihamba naye kuhle esikolweni noma ebandleni kuhle bekukuhle kodwa ngafaka umuntu iring ngamshada spend isikhathi sobungane hayi lokho nje hayi lokho ngibhizi la ngithe umzana Dusani ake siphuma ama out hayi nini yabo noma nje behlela emzini wakhe athangene nje umzana umdlalo osengena lapho usabela usezobapintsha ezintweni zabo abayihleli abasakhululeki ngoba ufriend akapheli la ekhaya uzuyakhala umama la ekhaya isikhathi sethu so bakhona ni isikhathi sethu so isikhathi sabangani kunesikhathi la siphela khona special mabenzi izinto umuntu omusha 2 Timothy 2 verse 22 kuyabaleka bafowethu nguthandile umzala umzekelo kamzala Ntsetsana uthe mayibona kushintsha nomculo uyawuza umculo wakho la umculo womshado uyawuza dzwang ayishaya istep lapha awuhamba kahle kodwa kuzothi mase kuqala le ndaba le uzowuzwa lo mculo ukuthi hayi uya kwenye indaba uyawuza ukuthi hayi no akusesiwona lo i-alarm yakho ukuthi hey suka bekuphuza ojuice kunokudla kunama custard and jelly during yini umshado kuhle kuyadleka kumnandi kodwa mase kushintshile itafula sekubona umhlaza seli-green selinjanjani selamabhodlela atshekile abhekele sokuyisikhathi sokuthi usuke wena qela nasemsebenzini bazalwane baningi abazalwane abangene emkhubeni emibi ngaye lo msebenzi sithi siphumele nemsebenzi nabaphathi ngenxa wona obatshela iqiniso ukuthi uyini ubani futhi uvalelile ukuthi wena uyini umKristu ukhishwa amawayini ukhishwa yonke nama shots let's celebrate ususenkingeni phela manje ngoba khona la kuba nje ama-glass kushaya chairs no bani ususenkingeni manje angithi mabethi chairs fanele kuphi la emlonyeni chairs fanele manje wena ngeke usakhona ukuwe babuka ukuthi hayi something is wrong kodwa uma ubatshelile uma ubazisile ukuthi angingeni lapha singadla esikudlayo size sikuze njengabasebenzi kodwa mase kufika lapha seqala sekumuva seqala sekuza into eyishisayo angingeni lapha futhi bazi ukuthi wena umKristu awungeni lapha khona nje umphathi emsebenzini wakwangilinga sihamba sine customer silikhiphile kwilunch silivakashele hayi angithi manje sinenge business la ubhizi la uthi hayi thatha nayi beer ngithi cha angeni mina lapha uyakwazi lokho ukuthi angeni la mina lethele yini uorange juice uzohlala la hayi le yini ngoba khona abantu abanjani so bazisa abantu before ukuthi uyini uhlobo lomuntu enjani da ungaze ufikela sekuthiwa chairs sekufanele manje ugwinye awusakhona ukugwinya ngoba manje uyazazi wena ukuthi lento le i-wrong so umKristu ufanele athayime fanele abone ukuthi manje this is not my place umuntu omusha ufanele ukuthayime
Mase unaba friends bakho bekhona lapha ethenzi ethile ubonke akusibe abangani aba right la. Uthime ubaleke ngeenyawo zakho. Umzana Tsetsane uthe makuvela le truck noma kuvela le fridge le. I-mobile fridge elothe ini utshwala. Wabona ukuthi isikhathi manje sokwenjani ngihamba. Wathi ngqe. Yebo. Wahamba ngeenyawo zakhe zombili. Wangena emotweni wakhe washaya isikhiya wanjani wabaleka wahamba kuyabaleka mzalwane. 2 verse 2 2 Timothy. Kepha balekela izinkanuko zobusha. Yeah. Ujonge ukulunga nokukholwa nothando nokuthula kanye nabakhuleka enkosini ngenhliziyo ehlambulukileyo. Uthi uPaula kuTimotheyu wena ke balekela inkanuko zani zobusha. Kuyabaleka umuntu omusha. Bangathi uyibhala. Bathi uyisithutha. It's fine. Yabona ababesho kanjalo kithi zihamba la emaceleni kwabo. Yile mathuneni babo abanye babo. Abanye sibabona bebhizi la akasakwazi ukuhamba umuntu wakhona uneziqhaye engaka. Impilo awuyazi noma iyaphambili noma emuva. Noma iye side noma iyakuphi nje. Hamba nje nomoya nje kuyale. Yini inkinga ebusheni bakhe wadelela indlela enjani enhle. Wahleka indlela enjani elungileyo. Wathi kubuthutha, wathi ubulima ukuba umzalwane. Ngiyakubonga mfuka noNjabulo nje obukhona la. Uhlangiphe kabi usiza impilo yakho. Ngoba okuthola la kuyosiza bani wena nomshado wakho. Yabona umshado ulungiswa manje. Umuntu akalungi esengale emshadweni. Sike saba neclass ngonyaka odlule. Ngathi inkinga ezinkulu ezenzeka emshadweni noma ama problems amakhulu enzeka emshadweni enzeka ngoba impilo before umshado qondile. Uma wena nonkosikazi wakho niqondile, there will be less problems in marriage. Indoda fanele imthande umfazi wayo. Ibheke yona yedwa. Nowesifazane ayithobele ini indoda yakhe. Kuzophileka kahle. Kodwa uma abanye benu aniphathanga kahle ebusheni benu kuzoba nenkinga phambili. Yeah. So umshado ulungiswa manje. Njengoba uthi noNjabulo ulungisa umshado wakho uma uzoshada. Ulungiswa manje. Kuthiwa ke balekela ini wena inkani zobusha. Baleka. Suka qhela. You might think you've got all the ake ngihambe ngiyojola. Uzothi nje mase ngina 25 I'll meet the guy of the man of my dreams. Basho kanjani? Mase ngila ko 25 ko 30 I'll meet the man of my dreams. Basebenzisa igama engalithandi lithi settle down. Ngilithanda lo gama. But I'm settling down. Uthi uyashada. Usettle down. Niyazi into emayindiza ngithi. I-European mayindiza ngithi iyadiza. Ndizi it basithi settle down. UKristu akangiyize intweni zokungcola. Besithi settle down now. Angithi might settle down sengiphatha kahle ke manje. Wenzeki usodlavazwe izolo. Sithi isiZulu. Ngazi ke niyasazi abanye lesi sisho. Inyama endala iyavuka kuphi? Oqhubekweni. La amanzi akamakhona Aphindana. kumuntu eyodwa. Ubhadadu uyavuka. Siyo interpreter ke nawo ngokubona kwakho. Ngoba mawujwayela ukundiza usuthi settle down akusaseklisheki ngoba inyama endala Iyavuka. siqoqe manje ke. Yeah. Mayethu Paula vukani. Hayi kusasa manje. Zilungise mzalwane nini manje. Masishumayela ivangeli athi uPaul kwabaseKorinte now is a time of salvation. Asizi ukuthi uzobhabhatiswa ngaloya nyaka. Asizi ukuthi ubuzoba umKristu ngaloya nyaka. Isikhathi sokusindiswa njengoba sikushumayeza ivangeli is not tomorrow, it's now. Yeah. Paul wabeshumayela ivangeli befika endaweni lapha beze beboshwa Zenzo I think uzenzo bani 16 besejele bekhuleka kuthiwa kwazama umhlaba
umphathi wejele ebona ukuthi into ziyamosheka nazi iphuma ini iboshwa. Hayi umphathi wejele wathi thatha inkemba ethi ufuna ukuyiqeda wathi uPaul hayi siyakhona sonke umuntu wami ungakhathazeki sikhona sonke. Hayi wena khathazeka nini midnight ebusuku. Yes. Emva kwalokho esezwile konke lokho wathi le ndoda 16 verse 30 makhosi fanele ngenze njani ukuba ngenzani ngisindise midnight. Yes. uPaul washumayela ivangeli wathi khona Inkosi uJesu. emva kwalokho yena nomuzi wakhe bakholwa lithi verse lapha ezansi bababa ngalowo busuku ngoba insindiso eyamanje ukulungisa indlela yakho eyamanje awuzukupostpone ngoba you do not have a lot of time. A lot of time. Sengiyekugcineni sengiphetha kuthiwa sigqoke uKristu. Kusho ukuthini ukugqoka uKristu la? Uthi kodwa yembathani inkosi uJesu Kristu. Kusho ukuthini? Okokuqala kusho ukuthi ukuthobela ivangeli nokucwiliswa emanzini. Galatia 3 verse 27. Istep sokuqala sokwembatha uKristu ubeshila umzana umloyi nguye la besho khona izolo. Istep sokuqala umuntu kaNkulunkulu yokuba wembatha uKristu awumbatha uKristu ngokuthi uphakamise isandla sakho ukuthi uJesu ngimuzwa ukuthi uyinkosi enhlizweni yami yabusa noma hayi ukuthi nje ngithinta iTV yami lapha noma ngithinta iradio yami ukhuluke nami ukuthi ngamukele uJesu enhlizweni kabani yami. Cha, angamembathi uKristu. Ngizomembatha uKristu uma ngenza exactly lokho akusho uKristu. Uthini la uPaul Galatia 3 verse 27. Siqala nini ukumbatha uKristu na? Ngokuba nonke enabhaphathizelwa kuKristu umbatha uKristu. Nonke. Ukusho ukuthi umuntu ongabhaphathiswanga akambathile ubani? uKristu. So sonke ke esithe sabhabhadiswa simbathe ubani? Umloyi nje akusumloyi nje kunoKristu la. Umzana uRendana akusiye nje undo, akusiye nje umzana undo, kodwa ubani? uKristu ophila kuye. Okusho ukuthi iqala indaba kuphi? Ekuthobeleni ivangeli, ekubhabhadisweni. Akupheleli lapho kuphela, akuminya walapho. Ubethe uJesu nibafundise Matthew 28 verse 20 emva kokuba nibenze abafundi nababhabhadisa uthi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho bhekani nginani kuze kube kuphi ekupheleni kweswe. So indaba yokumbatha uKristu yokuhamba noKristu ayipheleli kuphela umuntu kaNkulunkulu ekubhabhadisweni. Akusho ukuthi ukubhabhadiswa kusho ukuthi definitely uyezulwini, kusadingeka ukuba uthobe. Yeah. Ngangithi mina ngiyabathanda abazalwane, ngiyafisa futhi ukuthi nje khona abazalwane bekwenza kanjalo. Sithi nje simbhabhadisile ngolesibili, ngolesihlanu seshonini. Ngiyayifisa leyo nto. Ngoba ngizukudlula kuzo zonke lezi ilingo. Kodwa abanye bethu abazothi babhabhadiswe kudingekile, kufanelekile ukuba bathembeke, balalele, bagcine wonke amazwi kabani? kaNkulunkulu. So ukufana noJesu noma ukumbatha uJesu into eyodwa. Asizukuma nje embhabhadisweni, sizoqhubeka ngempilo esiphilayo. Kungaba semakhaya, kungaba sebandleni, kungaba semsebenzini, kungaba sezikolweni, siphela ubani? uKristu. Ngoba uKristu uphila kubani? Phela labazalwane sibuke labazalwane chapter 11 verse 6. Bathola igama ngenxa ukuthi kubukeka indlela abayiphethe ngayo. Ngezinye izikhathi leli verse ngangilifunda ngithi abantu abathe bangamaKristu cha, uNkulunkulu obabiza ngokuthi amaKristu. Yebo abantu babuka kodwa uNkulunkulu ebesebona befana noKristu. Zenzo 11 verse 26.
wathi esemfumene wamyisa e-Antiokiya. Yeah. Kwase kwenzeka kuba umnyaka wonke bahlangane ebandleni befundisa abantu abaningi. Yeah. Waqala e-Antiokiya ukuba abafundi bathiwe amaKristu. Wasuke ebandleni lase-Antioch ukuba abafundi bebaziwa ukuthi abafundi noma abantu baleyo ndlela. Ngokuqala nqala ibandla selikhona iminyaka selisabalele manje selikubo abezizwe. Leli gama livelanga ngokuqala eJerusalem, livela manje endaweni yabezizwe. Sebeyaphenduka abezizwe ngendlela abaphila ngayo, bashiya into zobumnyama, bashiya into ezingcolileyo, bashiya imikhuba emibi, bashiya ukuthakatha, bashiya ukukhonza izithombe, bashiya zonke into ezingcolileyo. Kuthe uma bebabuka uNkulunkulu ebuka isimo sabo, kwase kuvela igama lokuthiwa bayini amaKristu. Phela igama elithi uMkristu ukufana noKristu, Christ like. Yes. Yikho ukumbatha uKristu lokho. Ukufana noKristu, ukuhamba njengaye, ukuhamba enyathelweni zakhe. 1 Corinthians 11 verse 1. Ohamba noKristu uyamlingisa. uPaul la usinikeza umzekelo ukuthi amaKristu fanele alingise. Beshilo umzalwane obesuka la ekseni umzalwane uRendani ubeshilo ukuthi kusho ukuthini ukufaka noma ugqoka umuntu omusha. Ubeshilo umzalwane ukhulumile umzalwane ukhulume ngento ezintathu. Lokuqala uthe inhlanganyela ngithi noNkulunkulu. Okwesibili wathini uku-imitate. Uku-imitate. 1 Corinthians 11 verse 1. Yebani ngabalingisi bami. Yeah. Njengokuba nami ngilingisa uKristu. Yibani ngabalingisi bakabani? Bami. Asimlingisi njengoba isiqu sakho kuPaul. Izathu ukuthi silingisele ingenxa ukuthi yena ulingisa bani? uKristu. Kahle hle silingisa uKristu through bani? uPaul. Yeah. uPaul is our physical aspect or representation yokuba umuntu ofana njengoKristu. So sibuka kuPaul ukuthi ukuba uKristu kunje, sibuka kubani? uPaul. Ngoba uPaul ubuya kubani? uKristu. Indaba la sibuya khona ngokuphazima kwethu noma ngokuphuthuma kuverse 14 la kwabaseRoma 13 ubetha uthe uPaula ninga nakekeli inyama kuvuswe izinkanuko. Bazalwane esikhona ebandleni fanele siqaphelisise lencwadi siqale ngayo lapha kwabeseFesu 4 ethi sithengise isikhathi ngoba izikhathi zinjani zini. Athi umzali fanele aqaphelisise ukuba uhamba kanjani. Bafowethu la kuthiwa senze izinto empilweni zethu engeke zizinjani ninganakekeli inyama. Ngamamazwi singenzi izinto esezikhulisa kakhulu into zani zenyama. So in other words, lezi zinto mayiqala ayiqali on itself mhlambe zizimbi, but ngenxa ukuthi kune habit embi, kunemkhuba embi eyakhekayo. Eminye yayo izwi likaNkulunkulu kune translation Living Bible lapha ku Proverbs 16 verse 27. Thanda mighty idle hands are the devil's workshop. Ngamanyamazi izandla ezihleli, umuntu ohleli, umuntu ongenzi lutho wenza ithuba lokuba kukhule ini uSathane empilweni yakhe. Kukhule imisebenzi enjani emibi. Ngamanyamazi umuntu ufanele asebenzise isikhathi sakhe ezintweni ezifanele. Idleness is one of the things ezizoholela ukuba umuntu enze into ezinjani ezimbi. uNkulunkulu akamthandi umuntu nje ohleli ongenzi lutho, ngoba lowo muntu uba lithuluzi likaSathane. Yeah. Uba lithuluzi likaSathane.
AmaKristu kufanele kuba abantu abakhuthele ezintweni ezakhayo. Umzayini maseqala sekumila into zenyama iqala kancane lezi zinto bafowethu. Qala kancane. Uyabona nje njengoba sinabantwana. Ngube ubaba ngifuna abantwana bami babe ku sport. Kuphi ukuthi abantwana babe ku sport? Not bad. Kodwa inkinga izoqaleka la mase kufanele kwenziwe into zikaNkulunkulu. Sibhizi kuphi ku sport. Sithi hayi angeke sikwazi ukuphumela abazalwane enkonzweni noma angeke sikwazi ukuphumula Sunday ngoba uNtokozo une tournament ayoyidlala lapha kuphi eCape Town noma eDurban. Asizukuba khona abazalwane. Sithi singabazalwane hayi kuyazwakala mzalwane. Hayi umntwana vele efaneka akhuthale. Sikhuthaza la ekhaya. Ubaba la ekhaya ukhuthaza ini kuNtokozo? Ukhuthaza ini into zenyama. Asikakabi isono kodwa zikhuthaza ini isono. Ngoba manje ayisezukwenziwa intando kaNkulunkulu. Ubethe uNkulunkulu akuhlanganyela. Ukhoza uNkulunkulu akusahlanganyelwa ngenxa yakhe yesport. Kukhulu izinto la ekhaya. Hayi ngithanda ini ukubuka isport. Kuzodlala ini iChelsea ngalesi sikhathi. Umzayini akazi ukubonakala kuphi enkonzweni yangolesithathu yomkhuleko. Yini inkinga? Kune game enkulu, kune final lapha eChampions League. So fanele ayibuke ngoba uma engayibukanga uzophuthelwa. Into enjani ayithandayo ebalekile. Ongamayamazi into zikaNkulunkulu asabalekile kulomuntu. Sekubalekele ini? Kubaleke ini kulomuntu? Ibhola. Balekele ini? iChelsea. Qala kanjani izinto zikhulu zize zibe yini? Isono esinjani esipheleleyo. So ke kuthiwa la masingenzi kuba inyama ifidwe kuze kuvuswe ini? Inkandla. Uma uyifida lenyama uyinikeze iattention, uyinikeze iopportunity, ungayisebenzisi lenyama ibe zikhali zokwakha ibandla, ungayisebenzisi lenyama yokuba ithuthukise umbuso wezulu. Ngoba zalwane lo mbuso wezulu awuzukuthuthuka kungekho imizimba okufanele isebenze. Ibandla linikezwe imisebenzi athi uPaul kwabaseEfesu 2 ayilungisela uNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa ukuba sihambe kuyo bafowethu. Le misebenzi esinikezwe yona yadalwa noma yaqatshwa ngoNkulunkulu, yahlelwa uNkulunkulu umhlaba itself ungakabi khona. It means this job is the greatest job ever. Udlula lo kaDokotela, udlula lo kaNesi, udlula lo kaSibanibani, astronauts, engineer. Lo msebenzi mithatha umsebenzi omkhulu okufanele abazalwane babe busy kuyo, bahlale kuyo, bakhuthale kuyo ngoba imizimba yabo idingeka lapho. Kudingeka inyawo zabo, kudingeka izandla zabo, kudingeka amakhono abo. Siyabadinga abazalwane abazodesign ama-website ebandla. Siyabadinga abazalwane abazodesign into ezinhle la ku-YouTube, abazodesign izinto ezinhle lapha ku-WhatsApp. Beqhakambisa ini lo mbuso yini olibandla. Mabangasebenzisi abazalwane amakhono abo nemizimba yabo ezintweni ezinjani ezingakhi. UmKristu fanele atholakale kushumayela ivangeli. Zenzo 8:4. Esikhathini esiningi ukushumayela kwevangeli kuthiwa kwabani? Okamshumayeli. Akwabantu besilisa. Nakisisa ke uma kuzoqaleka ibandla, amabandla aseCyprus, amabandla la besifunda khona ku chapter 11 eAntioch. Angithi uSawula ebhizi la ehlasela abazalwane. Abazane bahlakazeka bagcwala umhlaba. Mabehlakazela kwenzakalani? Zenzo 8:4. Abahlakazekileyo base behamba beshumayela izwi levangeli. Base behamba basebenzisa inyawo zabo, basebenzisa imlomo yabo ekhambeni kwabo bashumayela ini? Ivangeli. UmKristu into afanele abe busy ngayo. Mzandlana uDlamini, konje banika uDlamini. Mzana uAndrew.
mina nawe masihlangana siqhumana kakhulu entweni zani zokuhleba abazalwane zokukhuluma kabi ibandla zokcriticize abazalwane kumele nomzalwane sithi hey mzala uMdlalosi siyoshumayela nini lapha kuleya ndawo mzalwane solambisa nini ivangeli kuleya ndawo hey mzalwane uAndrew kunomuntu engifunda naye emsebenzini wozongisiza mzalwane sizomshumayeza yimsebenzi okufanele sibe busy ngayo umzalwane uAndrew ufanele aspend imali yakhe agibele itaxi athuthe lo mzimba wakhe awulethe la ngikhona siyoshumayela ivangeli nami ngithuthe wami umzimba kulethe endaweni ethile sizoshumayela ini lizoba khonani ithuba lokwenza into ezimbi bazalwane sikustopha kanjalo okubi empilweni zethu ukuze ngakhulu into zenyama mangibe busy ngemsebenzi kabani kaNkulunkulu. When was the last time did you preach a gospel? When was the last time did you tell someone ukuthi uJesu yasindisa? Nikhuluma kuphela ngoDonald Trump, nikhulume ngowena, nikhulume ngopetrol ukuthi usunyukile ba, usunyukile. Nikhale ngowena, izulu libi. Yeah. Ngabe yiko kuphela okwesikhuluma nabantu? Uma kuyebo yiphutha. Wonke umuntu la angakwazi ukushumayela kusho ukuthi fanele ngikhiphe wonke lamavesi njengoba siwakhipha abanye bethu. Kodwa ucela umuntu njengoba nje uthande ngemthanda hey negama elihle Awusebenzile mfana Thanda. uthanda umuntu ophilile umzekelo osubona namuhle noyithanda mina lena yini wathi mngani njengoba kuvaliwe woze enkonzweni sizokhonza ubani uNkulunkulu wozozwa lento nami enginjani engizwe njengobabona nje be close together yinhle lento okusho ukuthi uthando uyakhuluma ngobani ngoJesu nawe ufanele ukukhulume kumuntu oseduze kwakho ngobani ngoJesu ngoba laba bachitha uPaul abahlakazeka endaweni zonke abasho ukuthi hey akasekho kuba ungobese ngeke sikwazi ukushumayela bathi bengena lapha eCyprus phela ibandla molanda umlando webandla laseAntioch laqala bafowethu abazalwane baseLibya abamnyama kuthe isizwakala indaba yokuthi hayi lifikile ivangeli kwabezizwe phela ibandla laseAntioch alisiwa ngisebenzise logama umsebenzi wabapostoli ayikho umpostoli usukile waya eAntioch kodwa kwaba abazalwane abangabeki ukuthi bangabashumayeli behamba bafika naseAntioch bafika bashumayela ivangeli iAntioch ke iSyria nowadays mawufuna ukwazi ngeAntioch iSyria so ke bafika ke labazalwane bashumayela ivangeli abalindanga ukuthi makube nabapostoli kuthe kuzwakala sekunabazalwane bezizwe lapha eAntioch base bayathunyelwa ke abazalwane ukuthi bayobheka umsebenzi bawukhulise kuphi kwabesizwe ngizama ukuthini nawe ungawenza umsebenzi wokushumayela bafethu umama ekhaya uyawenza umsebenzi wokushumayela uma kwenziwa inhlelo ekhaya ukuthi kuzoshunyelwa kule ndawo ulungisela abashumayeli bezofika la ulungisela umbhede ulungisela umuzi wakho upheka ukudla ubalungisela ibreakfast ubenzela konke ulungisa konke okuhle la endlini umshumayeli nawe uphelele wenza umsebenzi waphelela ngoba ukushumayela kusho kuphela ukukhuluma kusho izenzo khona abantu abaphenduka ngempilo nje siphilayo bathi ngiyayithanda impilo ephila lo amuzi usontayo yabuthi hayi ake ngisondele ushumayele ngani ngempilo kunjalo okusho ukuthi wonke umuntu la uyashumayela kodwa indima zethu zinjani zahlukene noPaul bengashumayeli yedwa Paul behamba nomama lencwadi esikuye abaRoma 16 uyababonga labo mama asebenza nabo Paul ekushumayelena asidingi nje intshebe nje thina njengoba chef siyabadinga nomama okucabanga nje mnu Andrew umntana uNdo umzalane uNkosi uMasini siyoshumayela singene emzini womuntu phela uyabona nje
hey na ungathuka mateke ngathi kunephi manje la ngathi konke khona kodwa uma kuvela omama kuvela uphuthununu la abantu bazoda abantu abaright la banamukela ukuba khona nje kwenu kuba bomama asidingi ukuthi nize nikhulume sidinga nje ukukhona benu bani khona ibhlungu lento sihleli inhlelo zokushumayela abazane bangaveli bathi balisiza ibandla umzimba wakho usize kuphi ibandla ngoba bekuthiwa lemizimba yethu mayibe zikhali zani letha umzimba wakho asidingi umlomo wakho sidinga nje ube khona sinaba abantu abazovula umlomo njalo so siyabonga vula umlomo ngoba wena wakwazi ukuvula umlomo nasibe khona nje sibe khona babonda hayi kunabazalwane la amaKristu ufanele abe busy ngalo msebenzi fanele ngabe siyadikadikana nje ukuthi siyoshumayela kuphi fanele baphele inkonzo kuzwakala ukuthi kuyoshunyelwa kuphi hayi ukuthi uDonald Trump uqeda nelempi yakhe neIran iningi lethu singama commentator nje mayingenza kanje uDonald Trump kube kanje ikhonto ezishintsha ngoDonald Trump bazala so yeke uDonald Trump ngitshela ukuthi emsebenzini kunomuntu osebenza naye ukumshumayisa ngitshela ukuthi kunomakhelwane nomakhelwane lo ngifisa ukuthi amazi uJesu uthi inkosi woza mzana umdlalo ngoba ngiyazi wena uyakunekhono ngilethe kumzimba wami ngithi ngazi ukukhuluma ngifikeke so siyadingana okwesibili amaKristu faneke imisebenzi emikhulu bebenayo ukuhlanganyela ebazana ukuhlanganyela inkonzo lesumsebenzi bafowethu kuyakhohlakala lokho ukuthi ukufundisa umsebenzi onikeze ini amaKristu sesicabanga ukuthi abafundisayo yebo uma sesigodini babambana kodwa nake sisaleli verse Hebrew 5:15 ngazi noba nake nalinaka leli verse mhlambe nalifunda lidlula kulo ukufundisa yini umsebenzi abafundisayo mawuzokwenza isifundo ucabanga before isifundo ukuthi ngizofundisana ucabanga kuba nesikhathi sani sokuhlela uresearch ufunde uma uzoma phambili uqikelele ukuthi isikhathi sakho isikhathi sama-aphula awangena Hebrew 5:15 14 verse 5 so nami ngibhale into zami ethi bekufanele ngabe seningabafundisi 14 kepha ukudla oqinileyo kungokwabakhulileyo abathi ngokujwayela ukusebenzisa umqondo sebenawo osulungele ukwahlukanisa kuhle verse 12 mzala ngokuba noma benifanele ukuba nibe ngabafundisi awumeke ubhayela uPaula abazane bamaHebheru ubhayela abashumayeli ubhayela ini uthi ngalesi sikhathi bekufanele ngabe sebenzelini sebengabafundisi okusho ukuthi wonke umuntu la angaba nekhono lani okusho ukuthi umzalwane fanele akhule ekwazini ukufunda nokufundisa nalabo abancane ekhaya umama unkosikazi wami fanele akhule ikhono lokufundisa laba umsebenzi wani lo umKristu into efanele sibe busy ngaso into efanele isikhathi sethu ngaso awubuka abazalwane bokuqala bekhulu Zenzo 2 verse 42 to 45 amaKristu analumkhuba amaKristu ayaziwe nabantu ababebahlupha babaziwa ukuthi labantu abanjani abantu bokuhlanganyela uyinkinga umzalwane ohlala yedwa uyinkinga umzalwane ongayihambi inkonzo zebandla
Yeah. Uyinkinga umzalwane ongahlanganyeli ngoba akakhuli. Yeah. Akakhuli. Yibo laba inkinga. Umzalwane ngoba sebekhulume ngabo. Abagrivesisayo i-decision senziwe kuthiwa hayi kuwe bengikhona mina bekuzoba nje ngoba kanjani akakhulile. Awubuke labazalwane 2 verse 42 to 45 yimsebenzi yebandla abazalwane. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Yeah. Kepha kwaba yilo muntu wehlelwa ngokwesaba kwenziwa ngabapostoli isimangaliso nezibonakaliso eziningi. Yeah. Bonke abakholwayo babe ndawonye. Nali igama engililandile. Bonke abakholwayo. U99 akithi. U98 akithi. 100 over? Yes. 100. Bonke. Izathu sokuthi ibandla lingakhuli. Izathu ukuthi ibandla lingabi lihle emphakathini. Yilokhu ukuthi instead ukuthi kufike kulesi sigodi abantu abawu 100 kulesi sigodi ufike nje abawu 20. Lenye 8 yenzani ihlele ekhaya yenzani? Kuthiwa bonke babe ndawonye. Umsebenzi webandla le. Ayipheli imali yakho. Gijima inkonzo. Ngoba nje baba ongizalayo. Nkosikazi beyile. Ngihambile ngokomsebenzi. Ngikoyinye province. Vele inkinga lapha ekhaya. Umshana wami bese sibedlela. So unkosikazi wagijima wayekhaya ukuthi ayosiza lapha ugogo. Angathi senoma ugogo. Ubhizi nogogo. Uphi baba? Uphi umkhulu? Umkhulu ulungisela yini? Kwalihanyana. Ulungisela yabo nje manje sila ebandleni uyigqoba le. Shunqutu. Akaphuthi. Entweni kabani yakhe. Beyithanda lento. Yeah. Thina amaKristu si ashamed ngento zethu. Umsebenzi webandla ukuhlanganyela abafowethu. Ufuna ukukhipha lokho. Akusuka umsebenzi webandla ukuthi sizokwenza ama-gym la sizokwenza ama-schools kuthiwa isikulu sebandla. Awukuthole eBhayibhelini lokho. Uthatha imisebenzi ibandla libhizi ngayo. Shumayela ukuhlanganyela nekufundiswa nokusiza abampofu. Awufundi kokunye. Awufundi oPaul abathi hayi ake sivule yini i-gymnasium yebandla. Ake sivule ipark yebandla. Akusumsebenzi webandla loyo bafowethu. Ngiyawathanda ama-missionary abaqala ibandla la. Into ababebhizi ngazo ilezo zinto. Behamba inkalo la. Njoba lezi inkonzo zikhona nizibona. Zibuye kulabazalwane abafundele lezi zinto ukuthi thina la eAfrika siphume ezintweni zethu. Sikhule ekushumayeni ivangeli. Sikhule ekuhlanganyeleni. MaKristu akufanelanga aphuthe makunenkonzo. Akufanelanga aphuthe makunemisebenzi emihle. Njoba ngikhuluma ngobaba wami nje. Unkosikazi efika lapha umtholo ubhizi. Ulungisela ini? Uya lapha. Kwalihanyana ebumnyameni. Angisho ukuthi right wrong. Kodwa uyayithanda lento yakhe. Khona ogulayo la, kodwa uyahamba baba. Khona ogulayo la. Ushiya umuntu ogulayo la. Ulapha kwalihanyana. Thina sizothi uyagula usabela asiza ukuya enkonzweni. Umsebenzi webandla ukuhlanganyela. Usibona nje sibahle. Sinemisi yiyo le misebenzi yebandla. Ngoba laba amakhosi sibathole kuphi ebandleni. Amen. Awufundele ibese bese ngihlala phansi. Ngoba nami ke nginalesi sifo ke sokukhuluma isikhathi eside. Verse 45. Siqedele u44. Yebo 44. Bonke abakholwayo babe ndawonye. Yeah. Bahlanganyela izinto zonke. Angithi bahlangela u99. Zonke. Zonke.
Qhubeka. bathengisa ngemfuyo nangempahla yabo babela bonke ngayo Angithi okwaphoqa ukuthi bathengise ukubona ukuthi njengoba bendawonye isikhathi sonke sekuyabonakala ukukhona abanjani abaswelayo. Ebandleni asikwazi ukubona umzali uyaswela. Umzali abe namahloni athathe ublue vaseline elambile athi ukuze abazali bangangiboni awugqibe uvaseline ayi abe acabetele afike la awuvala umlomo ukuthi unani unenkinga akunakudla ekhaya. Kodwa uma besihlanganyela ndawonye simunye ndawonye sizokwazi ukubona hayi ngathi umzali usabela unenkinga asonde senjani simsize. Nebenevolence ke nosizo incwadi yabaGalatia 6 verse 10 verse 9 to 10 kakhulukazi verse 10 ithi singakuyeki ukwenza ini okuhle kakhulukazi kwabanjani imsebenzi yabazalwane leyo into okufanele ube busy ngayo lo mzimba wakho zonke lesikhuluma ngazo la zidinga umzimba wakho zidinga uqobo lwakho zidinga iskills sakho zidinga isikhathi sakho. So ke we need to make time konke lokho esikwenza la uma umzali ebusy ngale nto ubusy ngokushumayela ubusy ngani ngokuhlanganyela enkonzweni ubusy ngani ngokufundisa ubusy ngani ngokusiza kwabampofu akazi ukuba nesikhathi ke sokuganga akazi ukuba nesikhathi ukubakhulisa lenyama ikhule ini inkanuko umzalwane ozokhula enkanukweni lo mzalo uhleli nje ongavele entweni zebandla uhleli ehleli lapho ukukhula ilezi lezimo esithi masiziza sithi hawu kodwa umzali umdlalo usuyenzelana lento yini inkinga uhleli yedwa lapha kunengozi ukuba wena uNkulunkulu wayeqalele lento wathi akubuhle ukuba hlale wena akubuhle ukuhlala wedwa akubuhle ukuba wedwa mina ngithi spend the money ube nabazalwane if it means travel uyoba nabazalwane spend the money it's worth it ngoba uzothi uyasave uzothi kanti ulimaza umphefumulo wakho kusizana ukuthi usave le mali ufe ekholweni kusizana ukuthi ngicebe enyameni bafowethu ngibe nezinto kodwa I'm dead inside kusiza balokho. So I rather spend the money ngibe nani nabazalwane uma uchitheka imali ukuthi ube la kuhambe kahle mzalwane uyichithe endaweni enjani efanele yokwenza ukuba unjani uphilile funa abazalwane abanjani abaphilile njoba ngishilo abazalwane bala iduze bengikhona emavikini sengiphethe bangazi angithi sithe siyabuya umhlaka bani uphu siyabonga zamlo besithe nini sibukela iduza ngeviki lani elizayo noma ileli sizoshumayela bayazi ke ngomhlaka 15 ngale Vitpoch siyoshumayela angidingi abawu2 ngidinga nobani fike makhathazeki noba befika ophuthunumu lapha makhathazeki sihamba nabo lapho ophuthunumu siyoshumayela sihamba nabo bangabashumayeli nabo bedlalela nje la bebhizi ngama-toys bebamba izinto bayashumayela ngoba badambisa lezi inhliziyo zabantu. So nje uma ungafika nje umloyi singamadlu nje amathathu singene emzini sisoshumayela ivangeli kunomama oyedwa lapha bebuka amakhaya bebuka leyanto bathi ihlaniphile leyanto. So mabebona ukuthi ununu bedlala la bebona omama bathi good beza nokucula laphana uJesu inkosi good awukuze nje amadlozi athi uJesu inkosi kunomuntu esifazana wale wayemuzi bayabuka ukuthi hayi khona ukuganga. So siyadingana ngiyandinga umsebenzi wethu akusukuthi sikhulisa ibandla kusumsebenzi wethu lo shilo Paul ukuthi umuntu okhulisa uNkulunkulu uthi mina noApollo senjani satshalwa uNkulunkulu njani umsebenzi wethu utshala ukuze likhule ibandla akusumsebenzi alikhule ibandla no lizokhula ibandla ngokuNkulunkulu evuma
Oqala kufanele isiphume sishumayela. So ngomhla kabani ngizongitshela idate. Mana spend ngane kusasa. Ngazi umhla ka16 noma umhla kabani 18 April. Siyoshumayela la eduduze. Ngomhla ka16 ngiyayazi ke le yaseVipuche. Siyoshumayela eVipuche. Asipheleleke bafowethu. Inyanga ezayo asibe ndaba ngoba imisebenzi izosenza lento singabandi. Izosenza lento inkinga la emzini ziphele. Kuthi mama la ekhaya mabexoxa ngaxoxi nje ukuthi iyashoda imali iyashoda ini iyashoda. Ayike kuxoxa ukuthi hey we mama besishumana kuleya musa hlangana nomuntu onje hey bekunje kumnandi ekhaya. Ave kubuhle kanjani ukuthi baba mama la ekhaya bona baba la ekhaya emthanda uNkulunkulu. Nomama baba la ekhaya emthanda umama la ekhaya uNkulunkulu. Kuba netrust kubilela ini ithemba. Uma njalo sixabana nje ukuthi awukwenzanga lokhu hey usugcina usumbuka lo muntu engathi akayilutho kodwa manje busy ngemsebenzi emihle neyinkinga lezi nokulwa emzini nasemakhaya uyehla ngoba ni busy ngeinto ezinjani ezakhayo. Ngithi mina spend the money into enzaka uNkulunkulu. Spend the money. Yeah, singathi sibeka imali siya ku vacation. Angisho i-vacation yipi. Kodwa i-vacation ayize kulast. Number 1 la. Then ke umndeni wakho labantwana lapho siyobolana nabo kuphi ezulwini. Kodwa bangizothi ngibeka imali yami ngiya ku vacation. Bazokhula ukwazi ini i-vacation abamazi uNkulunkulu egcineni bangamazi uNkulunkulu bakhohle yibo ngiyezulwini mina bona baye kuphi esoko. Isizephi i-vacation? Ayisizanga lutho. Inkosi inibusise. Amen. Ungathi siyakuzona. Oh, Ngikupa oqedele. oh. Akazi ke umphathi ohlele nawe ngulwana. Acts 2 verse 46 and 47. Oh, verse 2. Verse 2 verse 46 to 47. Acts 2, yes. I would see siyakuzona. Oh. 46 to 47. Imihla ngemihla baqinisela ngahliziyonye ethempelini. Yeah. Bahlephula isinkwa ekhaya. Badla ukudla kwabo ngentokozo nangobumhlophe benhliziyo. Yeah. Bemdumisa uNkulunkulu bethandeka kubantu bonke. Inkosi yenezela ebandleni imihla ngemihla abasindiswayo. Njalo. Bazonezelwa abantu uma sizinjani sishumayela lokho esikwala kuzinzothu. Sizinjani sihlanganyela sisizaba mpofu. Nayifume. Then 47 inkosi ezo kwenezela. Qala ini imisebenzi emisebenzi. Sibe busy lezo. Uma ke si busy kulezi zinto. Inyama yethu ngeke sifidele. Kuze kukhule ini ingane. Umuntu omdala uzobuya anamathele kobani ithini. uKristu senjani simkhumule. Kodwa masibhizi ngalezi zinto sobalekela zonke lezi inkingi eziba khona empilweni. Inkosi ibusise. Amen. Amen.